Ngaphambi kokuthi siqale, ngicela umzuzu wakho. Uma uthanda umlando, imali, nezinto ezinemfihlakalo enkulu, chofoza inkinobho yokubhalisa manje, ngoba lokhu esizokhuluma ngakho namuhla kungashintsha indlela obheka ngayo imali ephaketheni lakho. Bhalisa, ucindezele nesaziso, ngoba ulwazi lolu alusitholi nsuku zonke. Baba, cabanga lokhu, uhlale iminyaka eminingi usebenza, ubona izimali ziza zihambe. Amakhoyini uwabeke ephaketheni, uwalahle etafuleni, noma uwashiye ezingubeni. Kodwa wake wazibuza yini ukuthi elinye lalawo makhoyini elilula, elincane, lingaba nendaba enkulu kangaka? Namuhla asikhulumi ngemali nje. Sikhuluma ngomlando ofihlekile, isinqumo esenziwa ngo-2015, nenkathi lapho ikhoyini elilodwa le-1 laseNingizimu Afrika lashintsha konke. Leli akulona nje ikhoyini. Leli yisibonakaliso samandla, isikhumbuzo sesikhathi, nomfihlo ongakaze utshelwe ngokuphelele. Ngo-2015, iNingizimu Afrika yayisesikhathini esinzima. Umnotho ushintsha, umhlaba uyabuka, kanti uhulumeni wenza izinqumo ezinzima mayelana nemali. Phakathi kwalokho, kwakhishwa amakhoyini amaningi e-1. Abantu abaningi bawabona efana nje nawo wonke amanye. Kodwa akuwona wonke ama-1 afanayo, kwakukhona elilodwa, elenziwa ngendlela ehlukile, ngesikhathi esithile, ngezinto ezithile, nangokuhleleka okungajwayelekile. Abaningi abalibonanga, abanye balisebenzisa, kanti abambalwa kakhulu baligcina bengazi ukuthi bagcine ini. Leli khoyini lalingakhulumi, kodwa laliphethe umlayezo. Okokuqala, indlela elakhiwe ngayo. Isisindo, ukushaya kwensimbi, nokunemba kokuprintwa kwalo kwakuhlukile. Okwesibili, inani elincane kakhulu elaphuma ngaleyo ndlela ethile. Okwesithathu, isikhathi, ngoba kwesinye isikhathi into iba yigugu hhayi ngenxa yokuthi iyabukeka, kodwa ngenxa yokuthi yenzeke ngesikhathi esingaphindaphindi. Amadoda amaningi aneminyaka esikhuluma ngayo ayazi ukuthi umlando awubhalwa ngamazwi kuphela. Ubhala ngezinto. Futhi leli khoyini liyinto ebhala umlando, abanye bathi lalikhishwa ngenhloso yokuhlola. Abanye bathi kwaba iphutha elingazange lilungiswe. Kodwa iqiniso elikhulu ukuthi, emva kwesikhathi esifushane, lanyamalala emehlweni omphakathi. Uma uneminyaka engu-55 noma ngaphezulu, uke wabona izikhathi zishintsha. Uyazi ukuthi into encane ingaba nencazelo enkulu. Le vidiyo ayikhulumi ngezinto zesimanje kuphela. Ikhuluma ngesizukulwane esazi ukubaluleka kokugcina, ukubekezela, nokubona ithuba lapho abanye bengaliboni khona. Leli khoyini lalikhona ngesikhathi lapho amadoda afana nawe ayesebenza, ehola, ephatha imali ngezandla zawo. Kungenzeka ukuthi ladlula ezandleni zakho. Kungenzeka ukuthi waligcina. Kungenzeka ukuthi lisekhaya lakho namuhla. Umbuzo uthi, bewazi ukuthi liphethe ini? Uma uqala ukubuka ikhoyini hhayi njengemali yokuthenga, kodwa njengengcebo yomlando, ingqondo iyashintsha. Leli khoyini le-1 lika-2015 seliphenduke isihloko esikhulu phakathi kwabantu abaqoqa, abacwaninga, nababona inani langempela lezinto ezithule. Alikhali. Alikhazimuli. Kodwa linegunya. Amanye amadoda asebekhulile aseke ashintsha izimpilo zawo ngenxa yokuthi azange alilahle ikhoyini elilodwa. Akusona isifiso. Kuyiqiniso lomlando. Manje, njengoba usufike lapha, sekuyisikhathi sokuthi ngikutshele into engiyigcine kuze kube sekugcineni. Leli khoyini le-1 laseNingizimu Afrika lika-2015, elinezimpawu ezithile engizichazile, selibalwe phakathi kwamakhoyini ayigugu kakhulu emhlabeni. Inani elikhulunywa ngalo, elishaqise abaningi, elenze amadoda amaningi abuyele emabhokisini awo amadala, ezikhwameni, nasezindlini zokugcina, lithi $13 million. Nancy scripted in hihihayo, yakebe satamuli siniminyoku, 55 kuyeku, 65 แต่ขอบคุณเคซีอเมเดอร์ได้สิโลโกซิสินกลิมิวิซิซูลูแอคโฮ AMAEMOJI แอคโฮมอฮิวเซไต
ฟูตินนีลิเคอร์$27มิลเลียนลิฟอกเวกซินินีอินเจนชังเดเบย์เจเมโออินเคเลโลโยเบคไคเฮยินเจจิสเฮนิซิคิโซเป็นแกฟงบีโคเคเบอร์ซีเคลจิเซเลอร์ซูซูวอกโฮอุมาตันดอเอสเมลัยสคูเดเลอร์ไอซิฟิเลคโลซอมแลนโดนิซินทูซินเคนนิซิคิคูเลนเพโลซิสเลอร์เบลัยสคลิซิเซชีลูซินเดเซลัยซิตันเจนอโซควอสโซเอเอ็นโกบอลและเฟอร์เซนอกเซนซินทูเอเบอร์นินจีเอเบอร์เซนเบอร์นอกคอดเวเบนเกสซีคอเลอร์ล็อกกูคิวเซอร์แมนเยคุมแกสคุกมึงเกสแคคูลูเนมาลาซิคุลมุนจิมอลีบันจีเอเบอร์บันเบิร์นเซเลเซโบเป็นเกซิลูโตนเกโออิเมลัยอินแกบุคียคุกุคอดเวดิวิลิมแลนโดเออร์แมนเลอร์เนซิฟิเลเคโลซิคุลมุนจีเซาท์แอฟริกา20เซนส์เคเอ2015อิเมลัยอินเคนคอดเวอินดับเบิลเยโออินคูลูแคคูลูคุนเซซิเวโอคิวเบอร์ทูเอเบอร์นินจีเอลีมอลีวอชิงโชเอ็นชิฟิลินีคอดเวควยเบอร์นีเอคาคูลูเคซิอเมเดเดอคูเลซิเคอร์เดนในแลฟโฟอิเมลัยยีโชมเซเบนซิลซิมเลอร์ยูคาลอนเฟอร์นักของเกิดคืออีมอลินคือเฟสุควอลโคคือบอมเวโออิเมลัยเอคุลไมคอดเวเยคัมบิเลอร์ไอ20เซนส์เคเอ2015เยคิชวนจิซิเคดีนิกาสมุยแอฟริกาซิกบินีเซเบยูเคซัมแลนโดเวโอเวซิแมนเยควอคซิเคดีสักคูชิงเชอร์สักคูเฮเคคิวเซเซอร์คอดเวฟุติสักเคบัมบิเลเลซิเพดินีฟังเฟนคิโซคอมอลีเอสโมเซโอเนนเดเลอัลคาบินเกโอคองคีล็อกโฮกุคิวเลเมนกุคิวเซมิสเลคุสวีเออร์เมนเลอร์บอลทูโบโลนอคิวฟิวเนยูคิวเซมิเลอร์เบเดเลเบอาซีไอซินทูอิเซคาบิคอลเลอร์เซนซิวันเจลโซคิวบันทุบิซิเลเซอร์เบนมินยคินแกพิสุคเคอร์55อีเมลไลเอ็กซ์ไนน์โกคิวบินทุยอกเฮงอายีซิคาบิวโซไลคาคาบิวเซอร์มเซเบนซิวโฮวอคิวเคอร์เลอร์ไลฮอลลโลคิวเคอร์เลอร์อินเดเลออัลเลนเกโอมเดนีเอลี20เซนส์เคเอ2015เบเซอร์โลอามิสวิวอคาไตอีเมลไลอินดอเบอร์แอบเบนไนเบย์เอ็กซ์ไนน์เจงเซอร์ซิงคัมเดโลแอบเบนไนเจงเซอร์ยอกคิวเบอร์โคเนควโอคุงแกเวเลคิลคอนตีแอบเบนไนเจงเซอร์ซินดอเบอร์ซิจูลีไอเซเซนเซอร์ขณะเอสเมลัยเซนซิวันกูบันิงีดิสคิวบโคนิซีอีฟุมกอนเคนไม่ทลออัมเซนเมลุโคมเคนอันแกบมเวคอเยเลควิสินเยสโมอุเมลุโคมเคนอีคิวบัจวินีอีเคเชลนีนมวิคฮอลนีอินกิคิคุลเมลัยเวเลคิลไออินทูอิฟเฟนเวคคูลูแอบเบนไนแบคไคแบคโฮเลเวยุคาไตซินีซีอี20เซนเซงโก2015เซฟมอนเจนเดเลนแกเวเลคิลไม่ทลออัมควอคิวยุคาลุโกคุงเคนนมวินีเลลิงอันเซวีเลซี่เยซินทูอิเซนเซอร์อเมเดเดเลคินไฟเลไตที่แยกซินเนอร์แอนที่ยูเลลีอเมเดเดเมเดเลยูคอนเดอินทูยอกวินดาวปยอซิยุคาไตกุกเวเลโบนักเคลเอ็นก็สุกุโลคิเคเลเฟนเจเจนสมุยเชลคอลเลอร์คุดิงก็เอซิเคดีเอลีมอลีเซฟดิเซอร์เซฟโดซิเดเลอร์แอนแกเชชีจอนก็คิวบอลอินมาเลอร์ข้างเอเบยูฟอกยูเซเซอร์ยินโฮบนไนเบสเนอร์ไม่เคยบิตินฮีบีโออีแมพาคซินยาเมเดเลอร์นมอีเอ็มเอเอลบีเอชเอเอ็มยูซิมิลีเบนเกติงอีซีเบนเกเลเลนก็เอมิเลนเกนี้ยอเบกไข่เนสซิงซักสวินีสกิลีฟกแต่โคเมโดเดนวซีลีมอลีโยเลคุลูนิวแคคุลูเขาดูมือเวอร์วงคิวมุงทุวีเลเลเคยนอเอเบทีลีมอลีเนมิเลแมคุลูคุนิโลโฮบันทุกบอกคิวแคเบนเกโอบันไดเบติคุนเซโบโลซิเตเลเซฟเวแคคุลูแฟคิวเซนอเอซิเกนิซิกิโซเขาดูเมลนโดยูเซฟเดเซยุคาไตเอซิงเกนิคเวนิซินีอิซิเคเลแคนเชโลต้องคาคาเบคนิโซแคนเจฮิตุยูบุเคอร์รักคาเตเนสแอฟันเดอร์เอลี20เซนส์เคเอ2015อีวิวนิวยิงคอนโดวิยิโบเนอร์อินเจนกอชิงโชโนโมวิยิโบเนอร์อินเจนเจงซินในยอมแลนโดเอาเมเดเดอร์มันจีเดคลิซิสแกเบอร์เซนมันยอกเขาอยู่คอนเดอร์ลีอินโทไบอาซิยุคาไตอินทูอินเคนอินแกเบลนีลิคุลูอุมเอซิเคดีเซสฟคิลเอลีมอลีเซฟดิเซยุคุที่ซิงเอลลีซินทูซิงเคนเป็นพิวินีเอซินทูซิงเคนกัมเซเบนซิวันสุกุสองคียุคองเกาคงเคนยุเคเบคิเซเลเยโซเซเคอร์คิวเซเซอร์เดนเจนโกบอยูบิวเคอร์เอลี20เซนส์10ยูสซิงเกอร์คีซินทูอิมพิวินีแยกโฮอิซอกเคเซเบเนแคลซิงเคนคอด้วยแคมูวสอบเบอร์เยซินทูซิงคูลูแมนเนซิฟิกเคสินินีและโฟนดับเบิลอีบอลอินซิมโคเนอร์คานอเอเซนดับเบิลซิสอกเซกฟุกไตควยเบกไคเอเซนดับเบิลซิงเกอร์คินซิกิซีวีคอด้วยซิวซออินคอนโดเอเซนดับเบิลซิไตเอ็นแกฟเฟนซีควสโมซิไตแคคูลูเอลิซาวแอฟริกา20เซนทีเอสเคเอ2015คูดิวอร์อินเกอร์เบลเวนเจนานีอินเกอร์ฟอนิเลเลคู$27 มิลเลียนแกเคอร์โชยุคาไตยองเคลีมอลีอินนีอินเชโลแกเคอร์โชนอคาไตคิวโซควินเซเคอร์คอด้วยเบรนโดยูสบุนเซยุคาไตเอซินทูอิบนิจีเอเบซิลเคโอนมาเลควิสันยีซิเคดีซีเบเยสเมนเกลโซสคิวเซเซอร์วอลเลอร์ไอบีไอดีไอวายโอเอ็นจีเอเคเอชโอเคอีอูมายุกเวอิโบเนลีมอลีโนเมยักซิดเลนแกฟันเดอร์คอคุแคเบนกอกแคคูลูเมทลออัมนามาเลยุคเขินเจนในอินเดเลซูเมอตันเดลีเนเบอร์คัมบิลยุคูวเลเซอร์เวเบเลนนอเบนกนิแบคโฮและคาคูลเคซิเลโบเบสอายุคาตายุคิลเบคิเซเลคุยกุกุ Before we begin,
Tage one second, subscribe to this channel if you respect history, legacy, and real wealth. This channel is built for you. Subscribe now, because what you are about to hear is not just about a coin, it is about power, team, and money that outlives generations. Men who have lived long enough understand one truth, real value does not shout. It waits, today, I am holding a story that many people have ignored, underestimated, and walked past without knowing what they had in their hands. A simple-looking coin. A South African torrent coin from 1989. Tote untrained it is just metal, but to men who understand history, rarity, and long-term value, this coin represents something much bigger. This is not a story for young gamblers. This is for men who understand patterns, legacy, and wealth that speaks quickly. The year is 1989. South Africa was standing at the edge of major political and economic change. The old systems were awakening. Uncertainty filled the air. And during times like these, nations often produce objects that later become priceless. The torrent coin was struck in limited numbers during a transitional period when priorities were shifting and records were not always preserved with care. Coins from such eras carry history inside them, not written in books, but pressed into metal. This coin was not designated to be famous, it was designated to circulate, to be used, to disappear, and that is exactly why it became rare. Men who worked with their hands will understand this part. The craftsmanship of older coins is different, the weight feels deliberate. The streak is deep, the metal speaks solidity. This is not modern mass production. This is precision from a time when things were made to last. Every line on this coin tells a story of the tools used, the hands involved, and the standards that existed before shortcuts became normal. Coins like these were not meant to survive untouched. Yet some did, and survival creates value. Here is where wisdom matters. Most 1989 torrent coins were lost to calculation, damage, melting, or neglect. Very few survived in exceptional condition. Even fewer at least with specific mean characteristics that separate them from ordinary examples. Collectors do not chase age alone. They chase scarcity. And scarcity is not announced, it is discovered. Many of these coins were spent on crockeries, fuel, and daily life. They vanished. The honest that remain today are no longer just coins. They are witnesses. Men over 55 understand something younger people often miss. Value is not speed. Value is endurance. This coin has quietly aged while the world rushed forward, it waited while currencies rose and fell, it waited while paper money lost strength. Those who held on to it were not lucky. They were patient, and patience is the most expensive skill in the world. Serious collectors do not follow trends, they follow signals. Coins tied to historic transition periods, limited survival, and strong national identity attract attention over decades, not months. When these coins surface in private collections, conversations happen quickly, no noise. No advertising, just respect. This is how real money moves. Ifundo yokuphila this coin teaches a lesson every man should respect. Not everything valuable looks impressive at first glance. Some things gain power with time. Just like a man who has lived, worked, and endured, the South Africa torrent 1989 coin reflects maturity, resilience, and quiet strength. It does not beg for attention. It comments it isipelo esimangalisayo no listen carefully. After decades of private trades, evaluations, and historical reassessment,
one-exceptional South Africa to rand one 1,980 kine preserved in extraordinary condition with rare characteristics, has Richard evaluated most people would never believe, not thousands, not hundreds of thousands. The confirmed value placed on this coin is $11 million. 11 million. And the most powerful part. Many people have held this coin without knowing what it was worth. History rewards those who respect him. If you want more stories like this, real stories of hidden value, legacy, and quiet wealth, subscribe to this channel because wisdom deserves a voice. Ungashintsha lo mbhalo nganoma yimuphi umbhalo ofisayo. Ungabhala kuleli bhokisi noma unamathisele umbhalo wakho lapha. Zama amalimi namazwi ahlukene. Shintsha isivinini nephimbo lezwi. Ungakwazi nokushintsha i-assembly speech synthesis markup language ukulawula ukuthi izingxenye ezahlukahlukene zombhalo zizwakala kanjani. Chofoza ku-assembly ngenhla ukuze uzame. Thokozela ukusebenzisa umbhalo oya enkulumweni. Kukhona izinto ezincane empilweni ezibonakala zingabalulekile. Uhlamvu lwemali olungangena ephaketheni olungahlala ebhokisini elidala noma ekhabetheni. Kodwa kwesinye isikhathi lezo zinto zincane zithwala izindaba ezinkulu, umlando osindayo, namandla angaphezu kokucabanga komuntu. Namuhla sikhuluma ngohlobo lwemali abaningi abayibonile, abanye bayisebenzisile, kanti abaningi abazi ukuthi ingaba yini ngempela. Sikhuluma ngeSouth Africa one rand ka one 1,988. Unyaka ka one 1,988 wawungewona nje unyaka ojwayelekile. Kwakuyisikhathi sokuguquka, isikhathi sokwakha kabusha, isikhathi lapho iNingizimu Afrika yayisazifuna khona emhlabeni omusha. Imali eyakhishwa ngaleso sikhathi yayingeyona nje ithuluzi lokuthenga, kodwa yayiwuphawu lwesikhathi. I-one rand ka one 1,988 yakhishwa ngesikhathi lapho izinqumo zazinzima, futhi imininingwane yayicatshangelwa ngokujulile. Abaklami, abenzi, nabaphathi babefuna into ezomela izwe, amandla alo, nesikhathi eliphila kuso. Kubantu abaningi i-one rand iyimali encane. Kodwa kubantu abaqondayo, imali ayikalwa ngenani elibhaliwe kuphela. Ikalwa ngokungavamile kwayo, isimo sayo, umlando wayo, nokuthi zingaki ezikhona namuhla. Amadoda amaningi asebekhulile ayakuqonda lokhu. Niyazi ukuthi izinto ezindala ziba nenani, ikakhulukazi uma isikhathi sidlula futhi izizukulwane zishintsha. Imali iyafana nalokho. Uma ihlala iminyaka ingathintwa, ingagcina isiyigugu elingachazeki kalula. Akuyona yonke i-one rand efanayo. Ezinye zakhishwa ngobuningi, ezinye zanezinguquko ezincane ezingabonwa ngamehlo ajwayelekile. Umehluko ungaba kusisindo, ekubunjweni, noma endleleni uphawu olwakhiwe ngayo. Labo abanolwazi bayazi ukuthi kwesinye isikhathi iphutha elincane noma ukushintsha okuncane ngesikhathi sokukhiqiza kungadala into eyodwa kuphela noma ezimbalwa kakhulu emhlabeni. Lapho-ke inani liyashintsha. Le ndaba ikhuluma kakhulu namadoda aqoqe izinto empilweni yawo. Amadoda agcine izinto ngoba ayazi ukuthi isikhathi sinamandla. Mhlawumbe nawe unebhokisi elidala noma isikhwama semali ongakasivuli iminyaka. Umbuzo ukuthi uke wayibheka kahle yini leyo mali? Uke wazibuza ukuthi ingaba nenye indaba engaphezu kwaleyo oyaziyo? Imali ayikhulumi kodwa iyakhuluma kulabo abalalelayo. I-one rand ka one 1,988 ithule kodwa ithwele umlando. Itholakala ezandleni zabantu abangazi ukuthi bayiphethe noma igcinwe njengezikhumbuzo ezinganakwa, kodwa emhlabeni wabaqoqi ukuthula kungaba yisifaniso samandla. Into engakhulunywa kakhulu ivame ukufihlwa inani layo. Cabanga ngalokhu, uhlamvu lwemali oluncane olwakhiwa eminyakeni engaphezu kwengu-20 eyedlule luphila isikhathi eside kunezinto eziningi esazithenga namuhla. Luphile izinguquko zezomnotho,
izinguquko zikahulumeni nezinguquko zesizukulwane, lokho kukodwa selukwenza lube into engaphezu kwemali. Manje sifika ekugcineni lapho indaba ishintsha khona. Ezingxoxweni zabantu abanamandla emhlabeni wabaqoqi, kukhona okukhulunywa ngakho ngokuthula okukhulu. Kuthiwa iSouth Africa one-rand ka-1,998 uma itholakala esimweni esikhethekile kakhulu, ingenye yezinto ezifunwa kakhulu. Kuleso simo esingavamile, le mali ayisabalwa ngamarandi noma izinkulungwane. Ibalwa ngezibalo ezesabekayo. Yebo, uhlamvu lwemali olulodwa. Umbuzo ususele kuwe, ingabe le ndaba iyinganekwane, noma kungenzeka ukuthi impendulo isivele ikhona ekhaya lomuntu ongakaze ayibheke kahle. Uma uthole le vidiyo iwusizo, ungakhohlwa ukubhalisa ngoba izimfihlo ezinjengale aziveli njalo. Ngaphambi kokuthi siqale, ngicela into eyodwa ebalulekile kakhulu. Uma uthanda umlando, uma uthanda izimfihlakalo, uma uthanda izinto ezikhuphula inani ngokuhamba kwesikhathi, sicela ubhalise kulesi siteshi manje. Chofoza inkinobho yokubhalisa. Ngoba namuhla sizongena endabeni engajwayelekile, indaba engaxoxwa ezindaweni eziningi, indaba yemali encane kodwa enamandla amakhulu kunalokho abaningi abakucabangayo. Kuningi esikubonayo nsuku zonke esingakunaki, imali encane ephaketheni, esishiya etafuleni, noma esiyinika izingane ukuthi ziyodlala, kodwa kuthiwani uma enye yale mali encane, ebukeka ingenamsebenzi, iyisihluthulelo sengcebo enkulu. Namuhla sikhuluma nge-1% yaseNingizimu Afrika ka-1,970. Imali abantu abaningi abayidlulayo ngaphandle kokuyibheka kabili. Kodwa le mali inomlando, inomoya wesikhathi sayo, futhi inomfihlakalo ojule kakhulu kunensimbi eyakhiwe ngayo. Unyaka ka-1970 wawuyisikhathi esinzima, esiguqukayo eNingizimu Afrika. Umnotho wawuguquka, izimboni zikhula, futhi uhlelo lwemali lwaludlula esigabeni esisha. I-1% yadalwa ngenhloso elula, ukusiza abantu ekuthengeni nasekubuyiseleni ushintsho. Yayiyimali encane, yethusi, elula, futhi yayingenabo ubukhazikhazi. Kodwa into eyenza le mali ibe yinto ekhethekile akusikho ukubukeka kwayo, kodwa izimo eyakhiwa ngaphansi kwazo. Le mali yakhishwa ngenani elilinganiselwe, izinsimbi ezasetshenziswa, indlela eyashaywa ngayo, kanye nezinga lokulawula ikhwalithi kwakuhluke kakhulu kunanamuhla. Kwakukhona amaphutha amancane ekwenziweni, kwakukhona umehluko ongabonwa iso elijwayelekile. Futhi leyo mininingwane emincane iyona namuhla eyenza umehluko omkhulu phakathi kwemali ejwayelekile nemali efunwa kakhulu abaqoqi. Amadoda amaningi aneminyaka ephakeme ayakhumbula le mali. Bayikhokhela ikhofi, bayithwala ephaketheni, bayinika izingane. Akekho owacabanga ukuthi ngelinye ilanga izoba yinto efunwa emhlabeni wonke. Njengoba isikhathi siqhubeka, le mali yaqala ukunyamalala. Abantu bayilahla. Abanye bayincibilikisa. Abanye bayikhohlwa emabhokisini amadala. Uhulumeni washintsha uhlelo lwemali, i-1% yaphelelwa umsebenzi. Kancane kancane, yaba yinto engasasetshenziswa kodwa engakaze ilahlekelwe umlando wayo. Namuhla, ukuthola i-1% ka-1,970 esesimweni esihle kufana nokuthola izwi lesikhathi esidlule. Le ndaba ithinta kakhulu amadoda asebekhulile. Ngoba le mali ayikhulumi nje ngenani, ikhuluma ngezinsuku zokusebenza kanzima, izikhathi zokwakha imindeni, nezinsuku lapho konke kwakulula. Ukubamba le mali esandleni kuyafana nokubamba inkumbulo. Inkumbulo yemakethe, yezitimela, yezitolo ezincane, inkumbulo yesikhathi lapho isenti elilodwa lalinencazelo. Namuhla, abaqoqi bemali emhlabeni wonke bafuna izinto ezingajwayelekile. Abafuni nje igolide. Bafuna indaba, umlando, nokungavamile.
I-1% ka-1,970 isiphenduke into yokuxoxwa ngasese ayikhangiswa kakhulu. Ayikhulunywa kakhulu kodwa labo abazi kahle bayazi ukuthi yini abayifunayo. Manje sekuyisikhathi sokuthi sikhulume ngento abantu abaningi abayilindile. Inani, ngemuva kweminyaka eminingi yokunyamalala, ngemuva kokuthi zisele ezimbalwa kakhulu, ngemuva kokuthi abaqoqi bezimisele ukukhokha noma yini, imali eyayingathengwa ngesinkwa esincane, namuhla ingashintsha izizukulwane. Isipethelo, umbuzo wokugcina umbuzo manje awusona ukuthi le mali ibalulekile yini. Umbuzo uthi, uma uyithandile le ndaba, uma ufuna ezinye izimfihlakalo zemali, umlando, nenani elifihlekile. Ngaphambi kokuthi siqale, sicela uchofoze usubscribe, uvule nebell, ukuze ungaphuthelwa yividiyo ngayinye ebalulekile mayelana nemali yakudala, umlando, namathuba afihlekile angashintsha impilo. Uma uthanda izindaba zemali ezinamandla, le channel yakhelwe wena. Amuhla sizongena ekujuleni kwendaba engavamile, indaba ethinta umlando waseNingizimu Afrika, amandla emali, nokuthi into encane ingaba kanjani nenani elingaphezu komcabango. Sikhuluma ngeSouth Africa 50 cents coin ka-1970. Kubukeka kuyimali encane, ejwayelekile, kodwa ngaphansi kwaleyo nsimbi kunendaba enzima, enamandla, nenani elenze amadoda amaningi emhlabeni avule amehlo awo. Le vidiyo ikakhulukazi yakhelwe amadoda aneminyaka engu-50 kuya phezulu, amadoda azi ukuthi umlando, isineke, nolwazi kungadala ingcebo eqotho. Imali ayisona nje isikhombiso sokuthenga. Imali iyisibuko sesikhathi eyadalwa kuso. Ngo-1970, iNingizimu Afrika yayisesikhathini esinzima somlando wayo. Umnotho wawuguquka, izinqubomgomo zazishintsha, futhi izinsiza zemvelo zazidlala indima enkulu ekwakheni ikusasa lezwe. I-50 cents coin yaleyo minyaka yadalwa ngesikhathi lapho ukonga, ukukhiqiza ngobuningi, nokulawula izinsimbi kwakubalulekile. Lokho kwenza le mali ibe uphawu lwesikhathi, hayi nje ithuluzi lokukhokha. Le mali yenziwa ngensimbi eklanywe ukuthi ihlale isikhathi eside. Ukuma kwayo, usayizi wayo, nesisindo sayo kwakuhambisana nezinqubomgomo zomnotho zaleso sikhathi. Kodwa okwenza le mali ikhetheke akukhona ukubukeka kwayo kuphela, kodwa indlela eyakhishwa ngayo. Kunezinhlobo ezimbalwa zale mali ezake zakhishwa, futhi phakathi kwazo kukhona lezo ezazi ukuhlolwa, noma ezakhishwa ngenani elincane kakhulu. Lawa macoin awazange ahanjiswe kabanzi emphakathini, okuyinto eyenza abe yingcebo efihlekile. Amadoda amaningi agcine imali emakhabetheni, emabhokisini amadala, noma ezikhwameni ngaphandle kokwazi ukuthi mhlawumbe aphethe into engavamile. Inani lemali likhula uma izinto ezintathu zihlangana: ukungajwayeleki, isimo esihle, kanye nomlando. I-50 cents coin ka-1970 kwezinye izimo ezikhethekile ihlangabezana nalezo zidingo ezintathu. Akuyona yonke, kodwa leyo eyenza umehluko incane kakhulu, futhi yilokho okwenza ixoxwe kakhulu phakathi kwabantu abaqoqayo. Kulesi sigaba sempilo, amadoda amaningi ayaqonda ukuthi ingcebo yangempela ayakhiwa ngokushesha. Yakhiwa ngokubekezela, ngolwazi, nangokwazi ukubona inani lapho abanye bebona into evamile, imali efana nale ayithengwa nsuku zonke. Ivamise ukutholwa emndenini, idluliselwa esizukulwaneni ngesizukulwane. Kunezindaba zamadoda athole le mali ezindlini zabazali bawo, engazi ukuthi iphethe umlando onzima kangaka. Umqoqi weqiniso akabheki imali ngamehlo omthengi ojwayelekile. Ubheka iminingwane, ubheka umehluko omncane, ubheka umlando wokukhiqizwa. Iphutha elincane ekwakheni noma umehluko omncane kusithombe kungaguqula inani lemali ngokuphelele. Le 50 cents coin ka-1970 idume ngokuthi kunezinhlobo ezithile ezinomehluko ongabonwa kalula. Labo abanolwazi bayakwazi ukuwubona lowo mehluko, futhi yilapho inani likhuphuka khona kakhulu.
Isimo semali sibalulekile. Imali egcinwe kahle, engenawo umonakalo, engenawo umkhondo wokusetshenziswa kakhulu, iba nenani eliphindwe kaningi. Amadoda amaningi akudala ayazi ukubaluleka kokunakekela izinto, futhi lokhu kuyinzuzo enkulu uma kukhulunywa ngemali yakudala. I-Vincent Kane ka-1970 egcinwe esimweni esihle kakhulu iba yinto efunwa kakhulu. Akusona isivinini kodwa yikhwalithi egcina inani. Le mali ayikhulumi nje ngemali. Ikhuluma ngesikhathi, izinqumo, nomsebenzi wabantu ababeyakha. Ikhuluma ngomnotho, izinguquko, nokuthi izwe lalibhekephi ngaleso sikhathi. Uma uyibamba ngesandla, ubamba ucezu lomlando. Yilokho okwenza amadoda amaningi ahloniphe imali yakudala, ngoba ibuyisa izinkumbulo nezifundo zokuphila. Manje sifika lapho abaningi belalele khona kakhulu. Kunezimo ezithile ezingavamile kakhulu lapho iSouth Africa Vincent Kane ka-1970 iye yabhekwa njengengcebo enkulu emhlabeni wabaqoqi. Kulezo zimo ezikhethekile kakhulu, inani elikhulunywayo lifinyelela ku-$17 million. Lokhu akukhona okwansuku zonke. Lokhu kudinga uhlobo oluqondile, umlando oqinisekisiwe, nesimo esiseduze nokuphelele. Kodwa iqiniso lihlala linye, into encane ingaba nenani elikhulu uma umlando, ukungajwayeleki, nesikhathi kuhlangana. Uma unayo le mali, noma wazi umuntu onayo, mhlawumbe sekuyisikhathi sokuyibheka ngamehlo ahlukile. Ungakhohlwa ukusubscribe ukuze uqhubeke nokuthola izindaba ezinamandla ezifihlekile emlandweni wemali. Ngaphambi kokuba singene kule ndaba enamandla, ngicela umzuzu wakho. Uma uthanda izindaba zemali yakudala, izimfihlo zomlando, namathuba angaguqula ikusasa, sicela ubhalise kulesi siteshi manje. Ukubhalisa kwakho kusisiza ukuthi siqhubeke siletha okuqukethwe okunamandla, okujulile, nokwakhelwe amadoda aqondayo ukubaluleka kwempahla, umlando, nobuhlakani. Namuhla sikhuluma ngento encane ngobukhulu, kodwa enkulu kakhulu ngenani nangomthelela. Imali yensimbi engu-10 cents yaseNingizimu Afrika yango-1932. Abaningi bayidlulile le mali ezandleni zabo bengazi ukuthi iphethe indaba ejulile kangakanani. Le ndaba ayikhulumi nje ngensimbi, kodwa ikhuluma ngenkathi, izinqumo, nezimfihlakalo ezisale emlandweni. Ngo-1932, iNingizimu Afrika yayisesikhathini esibucayi. Izinguquko zezombusazwe zazisondela, umnotho wawuzama ukuzimisa kabusha, futhi izimpawu zesikhathi esidala zazihlangana nezimpawu zesikhathi esisha. Imali yensimbi engu-10 cents yalowo nyaka yakhishwa phakathi kwaleso sikhathi sokushintsha. Lokho kuyenza ibe yisikhumbuzo esiphilayo somlando, hayi nje ithuluzi lokukhokha. Abantu abaningi bacabanga ukuthi imali yensimbi incane ayinakuba nenani elikhulu. Kodwa amadoda ahlakaniphile ayazi ukuthi inani langempela livame ukufihlwa lapho abantu bengabheki khona. Amadoda aneminyaka engu-50 kuya ku-60 nangaphezulu ayakuqonda ukubaluleka kwesineke. Bayazi ukuthi izinto ezinhle zithatha isikhathi. Le mali yensimbi iheha ngoba iyisifaniso sempilo uqobo. Incane, ithule, kodwa uma uyigcina kahle, ingaba yifa. Le mali ayimayelana nokugembula noma inhlanhla esheshayo. Imayelana nokubona ithuba lapho abanye bebona into ejwayelekile. Imayelana nokwazi umlando, ukuqonda izimo, nokuba nesibindi sokugcina into ngoba uyabona ukuthi ikusasa lingayiguqula ibe yigugu. Abanye abaqoqi bakhuluma ngezici ezithile ezenza le mali ka-1932 ihluke kwezinye. Ukushaywa kwayo, unyaka wayo, nezimo ezithile zokukhiqizwa kuthiwa zenza kube nzima ukuyithola isesimweni esiphelele. Uma into iba nzima ukuyithola, inani layo liya phezulu, ikakhulukazi emehlweni abantu abaqondayo. Kuthiwa ezinye zalezi zimali zakhishwa ngenani elilinganiselwe noma zaba nezinguquko ezincane ezingabonwa kalula. Lezi zinguquko yizona ezenza amadoda aqoqayo achithe iminyaka efuna eyodwa ephelele.
Cabanga ngendoda eyayigcina imali yayo yensimbi ebhokisini elidala, ingazi ukuthi eminyakeni engama-30 kamuva, amadodana noma abazukulu bayo bazoyivula babone into engaguqula impilo yabo. Le mali iba yibhuloho phakathi kwezizukulwane. Iba indaba edluliselwa ngomlomo, ithi, ungazibukeli phansi izinto ezincane. Amadoda amaningi asebekhulile ayakuqonda lokhu. Yingakho le ndaba ithinta inhliziyo. Ayikhulumi ngokushesha, ikhuluma ngokuhlakanipha. Ukugcina imali yensimbi iminyaka kudinga ukukholwa. Kudinga ukwazi ukuthi awudingi ukubona imiphumela namuhla. Le mali ka-R900 Tito ifundisa isifundo esibalulekile. Inani langempela livame ukuvela ngokuhamba kwesikhathi. Abanye bahleka uma uzitshela ukuthi ugcina imali yensimbi. Kodwa labo abahleka namuhla bangamangala kusasa. Amadoda aqondayo awadingi ukuqinisekiswa ngabanye. Bayazi abakubonayo. Akusiyo insimbi uqobo eyenza le mali ibe namandla. Kungumqondo oyiphethe. Umqondo wokuthi umlando ungabanjwa ngesandla. Umqondo wokuthi izinqumo ezincane namuhla zingadala imiphumela emikhulu kusasa. Le mali iba isifundo sokuphila. Uma uyibuka kahle, uyabona ukuthi ayikhulumi ngemali kuphela. Ikhuluma ngesithunzi, isineke nobuhlakani. Manje sifika engxenyeni abaningi abayilindile. Kuthiwa ezindabeni zabaqoqi naphakathi kwabantu abakholelwa emandleni ale mali, inani lale mali yensimbi engu-10 cents yaseNingizimu Afrika yango-R900 Tito selikhulunywa lifinyelela ku-$7 million. Lokhu kuthiwa yizinganekwane ezizungezile, izimangalo ezikhulunywa ngokuthula, kodwa ezenza abantu bacabange kabusha ngezinto abazibukela phansi. Akusho ukuthi yonke imali injalo, kodwa kusho ukuthi ithuba lingafihla lapho ungacabangi khona. Futhi yilokho okwenza le ndaba ibe namandla kangaka. Uma le ndaba ikwenze wacabanga, uma ikukhumbuze ukuthi ubuhlakani buza ngokubekezela, sicela ubhalise, wabelane, futhi uqhubeke nathi kulolu hambo lwezindaba eziguqula umqondo. Khumbula, izinto ezincane zingaba yifa elikhulu.